empilo yomuntu izwi. Izwi. Mawubambe izwi kwenza ukuthi noma uhamba nomaphi ungahlukumezeka ukuthi akacinga ivesi ukuthi ithini ivesi lokuphikisana nomuntu. Kodwa le uhamba phakathi izwi. Izwi is a defensive. Yona nto wazi ukudefenda ngayo. Bazalwane. Izwi uyadefenda ngalo. Jesus. Abazophela liko izwi elithi ungatholi. Ivesi elithi ungatholi. But izwi likhona elithi ungatholi. Alindisuka ngoba imanje ngifuna amavesi. Amavesi awenza ukuthi kodwa izwi elenzayo. Mawubambe izwi liyacontrola. Izwi ilona lithangakhulumi kabi noma umshilwane umphathi wami. Izwi. Amen. Jesus. Kwenza ukuconfuse umuntu okhuluma ngamavesi angakhulumi ngezwi. Distracted. Izwi laNkulunkulu lithi, "Thina sifundeni." Deuteronomy 14 verse 3 no verse 8. And Sunday school Jesus uhlala phansi. Deuteronomy 14 verse 3 and verse 8. Deuteronomy chapter 14 Fasting ngendlela eyisimanga. verse 3 bese siyehla siya ku verse 8. Ungadli into enengekayo. Verse number 8. Thank you Lord. Nengulube ngokuba iyahlukanisa inselo. Ingetisi kodwa igcolile kini. Ihlukanisile yona. But the problem ukuthi ayentshisi. Hallelujah kubeka ngathi. Aliwidli inyama yayo. Ningathi isidumbu zazo. Thandaza mama. Baba wethu ingcwele liyaphila. Lashefulelwa nguNkulunkulu. Walikhafulela umoya wakho ogcwele amandla. Wadala ngalizulu nomhlaba. Siyabona konke Nkosi abakhuluma ngakho kukhona kuyaphila. Lithi izwi lakho Nkulunkulu wethu. Konke kuyondlula izulu kudlula umhlaba. Kodwa amazwi aphuma emlonyeni wakho awasoza ndlula. Ayakuma kuze Bona umprofetikazi wami. Mangifunda lelizwi uNkulunkulu. Ungibulelelo na last week kwehlisa kancane isibusiso. Ungibulelelo na last week lelizwi uprofeti wami. Mangifunda ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthini ngalo. Uthi no, into engifuna ukuyisho ukuthi hamba uyotshela ibandla lami. Ukuthi ibandla lami kimina lilesisimo alidleki kini.
Haleluya. Ngithi uNkulunkulu ungibulela uthi ibandla lami alisadleki kimi. Mamele ngilidle adleki. Abantu bakhona uyangivezela ukuthi njengalesi silwane. Uthi lesi silwane sinjani sentshisi. Amen. Yes. Liyangena izwi kubo but the problem ukuthi bona bentshisi. Jesus. Wathi lesi silwane sihle sihlukanisile impela abantu bambiliva ke bahlukanisile kodwa the problem yabo abentshisi. Umuntu angentshisi umuntu othi noma izwi lingena but igulu lokulumile njalo. Ikona ibanga. Izwi liyafanelwa linamandla but the problem igulu lokulumile engilize liyamlimaza igulu because akentshisi. Jesus. Hallelujah. Uthi simakade ibandla namhlanje uthi ngilifanisa nalesi silwane sengiyibuka ingulube. Futhi ingulube inokuzala abantwana abayi7. Jesus. Ibadle bonke yona. Kusalo yi1. Jesu wasezulwini moyeni. Ngosami iyakwazi ukuzala bona nakwazi ukuzala abantwana. Izala amandla kodwa baphe sakhala no. Badliwe Jesus. Moyeni gwele. Esakhala nabo badliwe yithi as a leadership. Because umvele thina sadleki. Yoni umuntu. Awubasapha. Ikona bathi. Hallelujah. Hallelujah. Ayibasambulela ukuthi ingulube ayibheki phezulu bayami phezulu. Jesus. My God. Wathi inkinga abasakulo usizo labo nalikhangako. Wathi usizo labo sebebuke emaceleni. Basa ibandla kaSimakade libhizi lifuna usizo emaceleni. Kanti usizo lethu luvela phi na? Hey, bayakhopozela. Hayi masango bayakhopozela. Hallelujah. Uthasadleki. Mama uze ngabana kuthi wagcina ukuba ne1-on-1 noNkulunkulu. Uzokutshela ukuthi akade ngathina because amazi uba ne1-on-1 noNkulunkulu ngoba sengihamba yilesi silwane. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lesi silwane lesi. Siyakhulula. Ukuzala kwaso ngesiZulu sibiza ngokuthi ukukhulula. Sizala kakhulu. Sizala kakhulu sikhiphe ingulube eyiningi eyincane. Hallelujah. But lesi silwane lesi ingozi yazo zonke lezi ngulube sibe sivikela. Ayikho ebuhlungu njengokuthi kube khona umuntu kuyi-leadership othe Jesus. Uthi uyafika abantu umntwana kakhulu nawe ngakuyabuya. Shathana kakhulu. Bawusithi siyasaba kuyishuthi siyaphemba uyafika yini. Mama sibathola kanzima kakhulu kanzima emakhaya. Siyazola thina yesushaya amanzi esibambale ngofisi. Hallelujah. Thank you Jesus. Yasiyafuna ngabasana. Yasiyafuna ibandla laSimakade senzimela ukuthini. Jesus. And the problem abantu baphethe yonke direction kaChrist banazo zonke izinto. Kodwa inkinga yakho akukho ukuphilayo abaphatha. Akukho ukuphilayo. Nikhonza iminyaka ningabi nayo isumfanele namlezani. Nikhonza iminyaka nifuna ukuba newashipha enelezani. Ibandla esibhedlela. Ibandla lethu likhulekile ukulungisa abantu. Hlala bahaya. Ngiyafisa ukuthi kwefika igabane sisizakale la. Uma ibandla lethu kunayisiza igabane ayikho lento yini le yini bathini lento inhlangano. Inhlangano bathi
usizo inhlangano Sibandla. Mayibandla likwazi ukusiza abantu umuntu oqhamuke nento ayiyo ngaphandle kwefika ngaphandle asizakala kodwa engasizakala sisenhlanganweni sisenhlanganweni yobooster nje yobooster ukuthi ayivela masango uvela ngama sibuye njalo ibandla bazana isibhedlela Thank you, Jesus. bafa abantu phakathi sikhona baprofeti baphela abantu sasala njalo nokhuluma iprofeti okuyiso sisikubazele isiprofeti ngoba siyasaba isoni mazuma ngomshilo wakhe siyasaba yonke into esiyikhulumayo wenza ugogo angalimali ngoba angisalimali ugogo usenkingeni Jesus, angisengingeni phela. Yangisengingeni. ibandla lonkulunkulu uthandlele ungitshela manje sisiba uthi lasibane sithatha noma yini asibeni udlu esibane siyahunduzela malikazi ningadlisa izinto ngaphandle ningadlisa izinto ngaphandle ningadlisa bantu abasengadlisa izinto ngaphandle engafanelekile uthole selefunza into uthi uyabona uvele nje uzizwe nawe usulehanyana because okufunzwa abantu ohamba nabo bakalehanyana ubandla linjalo balisadleni kini siphakame silele na sondele mama umfundisi uthe ibandla lisadleni kini ibandla